Mndeni wakithi South Africa. Igama ngubonga ngwakamkhize ngiqhamuka phansi kwesibani media. Sibhalelo uSiyanda la wasefolweni. Unenkinga nomuntu wakhe. Ngeke ngichaze okuningi bafowethu. Ngicantsi okuningi sokubona mesilandela isini. But ngicantsi ningalahleki bafowethu. Inkulumo kaSiyanda ngicantsi nizoyithanda and inesifundo. Ngicane silandele bafowethu sihambe siyambona ukuthi ukhala ngani uSiyanda. Mndeni wakithi njalo ngishilo kuSiyanda. Sesifikile Siyanda unjani mfowethu? Hayi kaphileke bafana njani? Ngiright mngani wami. Nazo ke bafana nazo. Hey. Ukhala ngani mngani wami? Mfowethu, bafa. Kubi bafa. Ngidinga nje usizo nje bafethu. Ngadinga nje ngempela bafa mfowethu. Ngidinga ngempela mfowethu. La kahle nginethekeni bafa. Nginethekeni nje engizwane nawo mfethu nje seku 4 years manje. Unyaka wesi4 manje ngizwana nayo. Manje lethekeni lena ngiqonde kahle mfethu. Iyangishithela bafo. Yabona nje ingenzela izinto eningangisayiqonde. Isishintshile nje. Yabo. Ever since yaqala ukusebenza. Yabo nje. Uthule kanjani wena mngani wami ukuthi sekuchithela ithekeni yakho? Wena bafo ibinakho ukuthi ingena ama shift yabo akahle. Kwashintsha la ekutheni singena ama shift asebusuku. Yabo. Lama shift asebusuku abebuye abe nangama holiday. Yabo. Ngibuye ngixaya ukuthi kusebenzela ngama holiday. Yabo. Ngixaya ukuthi angazi kanjani nayi. Ngiphola ngirelax. Wena bafo. Hluthi ukuthi ngolunye usuku akhohlwe ifoni yakhe. Yabo, because unamafoni amabili. Yabo, akhohlwe ifoni. Hayi nabafo, athi eseyishile le phone ilokhu iringi. Yabo, bengike ngibe nakho ifoni yakhe ukuthi ngingayi-ansi neyama ngayi-ansi because besinikezana ispace sethu. But ngibona ukuthi ngazini le phone njengoba iringi nabafo. Khona ukushaya amanzi iringi kangaka. Ngidedela i-call. Hayi lo ngiyazi ukuthi i-ansi, ngiyazi ukuthi hayi no. Lo mjida lo khona into ayishaya ngayo. Hayi umjida lona unjani na ngiyaphila bafisho. Hayi ngingamthola uNeli because umuntu wami uNeli igama lakhe. Ngithi hayi mana. Ufone ifoni yaneli noma ufone ifonini yakho? Yaneli. Umjida. Umjida ufoni nayo. Angisifela uNeli unamafoni amabili. Le yodwa ishile. Le enye wahamba nayo. Uyisibani. Hayi nafethu ngi-ansi ifoni. Hayi umjida ashathi ufuna uNeli. Hawu ufuna uNeli uzomenzani? Hayi akudingi wena lokho bafu. Akudingi mina. Ngithi mina wena ubani? Athi hayi akubalekile drop i-call. Ngithi hayi ngazini. Khona ukushaya amanzi la. Hayi because ngithi ngiyazama ukuyivula ifoni yakhe angiyazi ipin yakhe. Hayi ngithi ngiyatibula ngize ngibone ukuthi isiyozi iblock. Angihlale phansi ngikhululeke. Angimlindi uNeli abuye esipani mfowethu. Athebuya abathebuya kubuye kahle nje angisibingelelana kamnandi hayi kuze kuhlalwe phansi. Hayi. Yaneli unjani ngaphela? Okay mama. Khona umuntu kade efonile la. Uthi uyishaya ngawo. And mangabe ngimbuza ukuthi ufunani kuwena uthi akulona daba lami lo. Hayi uNeli angiphendule ngenye indlela nje yabeqala nje ungiphendula ngayo. Angiphakamisela umoya qala ngiphakamisela umoya nga phakamisela umoya because uNeli ubengihlonipha baba Imake mfowethu uqale nini yena ukwenza lama changes asewenza manje? Ikuona lo nyaka lo maybe asithi ngabo February kanje mfowethu yabo ngabo February kuona lo nyaka lo sikubona 2024 yabo because nje kanje ngimbona usiyangishintshela yabo usenako nje because useqhwa ngisho bafo nana ngendlela ehlukile yabo ngiqola nana ngendlela ehlukile nje mfethu ubone nje ukuthi hayabo lo muntu lo hayi ukhona into akuyona and serious hayi nami ke phela njengomjida ngingayixini kakhulu because imama leli ngiyalithemba mfethu imama lami sengizwane nalo for 4 years mfethu kufanele futhi imama lami leli bafu ngiyamncane hayi wena mfethu ke khambe mfethu hayi angiphendule kambi nje ngikwancatha uNeli wonke lo ongiphendula kabuhlungu kanje uNeli wami hayi angidube aye ekamereni vala isicaba hayi uNeli yini manje hayi wena Siyanda wena nje
hayi angazi lokho ngibuza izinto ngazi uhlangana namafoni ami anselani uyangicika nje hayibo neli ngiyakucika mina hayi ngimangale ngithule ngihlale phansi hayi ngizama ukufonela namajida ngibuza ukuthi hayi bafethu unalo usenza kanje hayi umjida wamathi hayi ngeke bafu sekukhona ukushaya amanzi because uneli ingane ephethe kahle eqondile mfethu hayi qhubeke hayi phinde futhi kube khona nolunye usuku athi uyahamba ushaya girls away bani lezi zamantombazane hayi ngilonto nje hayi ngivume ngithi hayi hamba mama ayikho inkinga ngizosala hambani ngiyabonga ngimnika nemali ukuthi kuyahanjwa nika imali sikhanjwa hayi khambe kuthi ngosuku lesibili because bona babehamba isonto lonke kuthi ngosuku lesibili ngibona ama-post hayi man ngibona ama-post uthe ama-post apostwe umjidi angimazi lo mjida usetheke yena uneli naye ukhona kuleso sithombe umjida nje lo because bona bathe i-girls trip hayi qale ngisangana ikhanda ngiyambona nangu uneli ukhona nabangani bakhe bakhona sekhona nabanye abashide engingabazi izithombe eziningi mfana kahle okushuthi kungenzeka ukuthi kushuthi lento ya kwakuthi 2x2 lapha ya kukanjalo baba hluthi nje uthi 2x2 hayi wena mfethu ngilontunje hayi ngibuka izithombe ngithi ngeke akukwazi ngishaya ikholi yazitsho alright ngishaya ikholi izitsho ngithi ngishaya ikholi ifoni isivaliwe straight isikhathini sebusuku umsemini esebusuku hayi ngikhuleka hayi nakhona ngithi ukukhuleka kwami ngaphakathi inhliziyo yami ibhlungu because manje lo muntu ngitshela ukuthi uhambe namantombazane kanti khona namadoda lapho akufanele mfethu ungishiya la mina uthi uhamba ama-girls trip ekubeni yena ubhizi namanye ama-outs le ngaphandle mina ngisele la hayi linda abuye mfowethu abuyeza hayi betheza ufika udakiwe bebephuza lapha udakiwe hayi ngithule ngimbuka hayi njani afike kumina ngihage hayi alright athi ngihaga-ke hayi sihlale phansi abeke impahla abuye ngimtshengisa isithombe ngithi zikwenzakala hayi athuke namangala athi hayibo ngibone kanjani ngimbona amangala athule aphinde enze lento yakhe okuduba aye ekhishini uphuza amanzi hayi ngimlandele ngithi ngimlandele ngimbuza ukuthi mfethu kwenzakalani la zithini kanti ngawe wena ubhizi wena ubuthe uhamba i-girls trip kanti wena ubhizi uhamba nama-outs la nalabangani bakho lapho yabo because bekhona namajida lapha athi hayi abafana laba ehlangane nabo laphana ngithi ey lo bantu laba umuntu ubumazi nina senyathegana nina umuntu inqala ukumbona niyathegana nina hayi siyanda abalise kuthi ngimsaza ngempama ngimnyanga ngibona ukuthi azini osingamshaya hayi ngikhululeke ngirelaxe ngihambe ngiphume endlini hambe ngiyophuza ngibuye nami ngibuye sengicikekile hadana ngimtshela ukuthi no wena ungijwayela kabi wena ngeke ngifike ngikunika imali ngikwenzela izinto ezingaka because bafo lo muntu ngimthole bafo esigele bese beseqedile e-high school ngamthatha ngamyisa eVava because ngiyatohoza nami akhona namasentsheni engiwathola because ngiyabona ukuthi no lo muntu uyimisela ngento and uyazazi ufunani empilweni imake evarsity ufakwa wena nje ufakwe mina wazi nje waqeda yonke into yakhe e-varsity wazi wathola umsebenzi lo msebenzi awenza through i-varsity hayi bafo lo nto nje hayi because ngamenzela yonke into namfowethu skele yabona nje and ube nakho ukuthi ahlale nami because mina bengiclose naso esikoleni sakhe angimondla ngimenzela zonke izinto nakubo babazi ukuthi ngiyamkhokhela mina esikoleni bonke babazi and futhi babanganankinga yabo and bafuna ngifuqama ngile ngane le bese ngithi ngifuna ukuhambisa incwadi gogo yabo ukuze naye eze azovusa umuzi kababa kufanele mfethu ufoyezi awudlali ngicanti so umazi in and out ngimazi in and out naye futhi usiyakwazi so akwenzile ukwenze usiyakwazi vele yabo mfethu yabo nje mfethu emake manje thina
Singamthola kanjani yena uNeli? Indlela esingamsola ngayo nomfowethu ukuthi simfonele. Yeah. Ukuthi simfonele cause okwamanje sisanokuhiliyana yabo. Mengabe ngithi akeze akhulume nami uzonqaba. Ngekeze uzongibalela izitori nje nawo istory ozosizwa nayo bafuthi hayi amanga ke lawo. Singabona ngisho ingane encane yabo. So singazama ukumfonela simfonele nje ekutheni kube wena umfonelayo umtshele ukuthi hayi singalana umuntu okanje yabo uchaze nabo futhi nawe ke uzongachaza ndlela yakho ukuthi ungathini ukumchazela kodwa ngaphuma nje simfonele nje. Yeah mfethu awuvela ukunikeza inamba ke ngikhulume nawe uNeli ngizwe ukuthi uzothini umuntu onjani unolaka kunjani. Khona njengoba kuthiwa umuntu uhamba eshintsha. Unalo ulaka kona. Yabona nje. Uthi usengishintshela kakhulu nomfowethu because bengimthembe kakhulu ntombazane. Bengithembe kakhulu wangiphoxa ke mfowethu ke. Kodwa ke usinawo uzoyibonela nje mfowethu ukuthi kanjani no. Awunikezeke le namba mngani wami. Alright nayi mfowethu. Iyona. Ngiyabonga mngani wami ungayibizi ngoba manje sesaphila ezweni inzima kakhulu. Izwe libhojoze. Yeah, 076. Yeah, iyona nje le. Neli ya 076. Simzameke sibone samthola yini uNeli. Neli. Mfowethu. Bona mfethu hayi sokusiza mngani wami. Hello. Onjani sisi? Uyaphila ngikhuluma noba? Ukhuluma noBonga from Isimani Media sisi. Nobonga. From Isimani Media. Ngibhalele umuntu wakho lana uSiyanda mfowethu uthanga ngimkhulumele nawe. Ngathi khona inkinga ezincane ezikhona mfowethu. Phakathi kwenu nobabili. Ufunani kimi? Mfowethu ufuna sinilungisele khona izinkinga ezincane ezikhona phakathi kwenu nobabili. Hayi cha ngathi unesicese kakhulu lo mfana angimazi ngempela ukuthi ufuna ngize ngithini. Mama ngicela uhloniphe mina nje uBonga neSibani Media uze kuthina ngoba around nathi following besinawo uSiyanda. Manje ngenzani ke mina ngishe noba ingane la endlini mengidinga yena. Ngiyacela mama kuzoba ngeke sithathe isikhathi eside. Sothi nje kancane sibone ukuthi into yeni yalunga yini kodwa bengifisa nami ukuthi ilunge. Hayi cha, hayi angazi ukuthi ngizothini angazi. Hayi ngizobona. Ngiyacela mama ngiyacela. Hayi ngizoqhamuka. Ngila ngasesontweni mina. Kulungile ngizoqhamuka. Ngiyacela mama ngiyabonga. Sure. Neli unjani? Ngiyaphila bhuti. Ngikhona sisi. Yebo. Ubonga lo kade kufonela from Isimani Media sesiwami. Ubhuti wami umazi kanjani mama? USiyanda ngangithandana naye. So sahlukana uyi-ex yami and angimcabangi. Sisi. Ngi-right wena. Ukwenzeni uSiyanda lengaka? Cha ngokuyibona kwakhe nemali nje usebonisa ingcono ahambe nabangani bakhe mina ngishiye endlini ngi-understand le nto leyo. Nanga namantombazane uzongitshela ukuthi abangani bakhe mina fanele ngi-understand le nto kuze kube yinini. Mina ngihlalele kona lokho ukuthi uyakwazi ukuba nemali wangithola esimeni sokuthi ngihlanganisa kanzima angimazi ukuthi into ayidinga kimi ngoba ngisho ukuthi nje sasithandana owami nje naye hayi sengi-right. Sisi. Udele umuntu esenithandana naye 4 years. Akusho lutho ngisho ningajola u10 years kuhlangana phi lokho? Ingoba inkinga yini ngade ngeke isalungiseka sisi. Angeke ngikwazi ukuyilungisa isikhathi esingaka ngibekezela yena aphinda aqhubeke ngibekezele mina ngilungise yena naye. Hayi. Umntaka ma. Alokhu uthando ngelazi inkinga. Uthando liqiniswa izona inkinga. Njengoba siyilana nje uSiyanda usicela ukuthi ucela somlungisela inkinga phakathi kwenu nobabili. Ngoba uyanithanda. Angithandi uyalazi uthando. Bengeke kaze sibhalele engalazi uthando. Hayi. Wangicanthi nawe bengizothanda naye 4 years engalazi uthando uSiyanda. Wabona ukuthi ungcono avela abiza abantu bamakhamera nje mina ngisakaze izwe lonke nje ngibukwe. Siswami ngendlela achaze ngayo uSiyanda. Uthe sona ungamhloniphi. Ndibo umhlonipha ngendlela esimangaliso. Bongamnyuselizwe.
uthi nesokwazi ukumnyusela izwi manje. Yena uyasho ngisuke ngihlonipha. Uyasho yini ngoba phela inhlonipho iphelele kuyena. No mama Naye nje bengangihloniphi yena ubewazi ukuthi nje methola imali nje akwazi usahambe nabangani bakhe. Mina ngeke kuze kungangifikeli ukuthi phela shuthi uyangikhohlwa. njengoba ngikucelile ngathi ngicela uze nawe uzosibekela uvu lwakho. Ngoba ngifuna ukuzwa nawe uvu lwakho ngoba naye ungichazelile. Yabo. Bengeke yena azasibheke njenganomuntu omubi. So wena sungangicazela ukuthi uSiyanda ikuphi abheda ngakho. Njengoba bengishilo ukuthi uSiyanda sasithandana naye into abengihlupha ngayo ilento yakhe ukuthi ahambe ekusuku nabangani bakhe angangitsheni. Ahamba yophuza kwesinye isikhathi ubumbone sekunamantombazane phakathi nami sekuvuka leso sikhwele leso. Umuntu afike late ngisho ekhaya kusengilele ufika nje umuntu udakiwe. Yabo iba kuhlungu lo nhliziyo yami leyo. Umuntu manje sefike edakiwe aphinde futhi avuke ekseni azi ukuthi ahambe nje angacabangi nanokuthi ahlale nje akhululeke. Lo nto mina lo yingiphatha kabi. Uyiqayini noSiyanda lonto sisi. Sekunesikhathi nje eside. Mhlawumbe Usuphelile nje unyaka usuphelile and futhi uyaqhubeka nje naye uyaqhubeka. Nami sengibona sengumuntu oseyisilima nje ukuthi yena mezowazi ukuthi nje mephuma lapha uma khona avela ngangitsheni mina ngiyini kathi mina kuyena. Ngoba phela ngisithandwa sakhe fanele abiye kumina ngitsheni ukuthi mama ngiyahamba endaweni ethile. Yena manje nangulana abangani bakhe akisho ukuthi ngiyamvala ukuthi ahambe ayekubona. Kodwa indaba yakhe ukuthi nje yena avela ahamba abuye edakiwe nje izingane ezothini la ekhaya. Ihlungu leyo nto. Siyanda mfowethu. Bafu. Ngicela siyamuzwa usisi uthini? Hayi, ngiyamuzwa kahle. Lokho akusho kuyiqiniso mfowethu ukuthi usomhlonipha usisi. Hayi. Bona mfowethu benginakho ukuthi ngiphume namajida mfowethu yabo. Siphume sihambe soshaya lezo yiphuzo ezimbalwa. Yabo. Sishaya lezo yiphuzo ngibuye ebusuku mfowethu yabo. Kodwa yabo leyo ukuthi mase amantombazane, hayi. Ngathi ngiyayipheka ke leyo unamanga. Uyaphekela ukuthini? Unamanga Ukuthini? Ukuthi amantombazane sisuke siphuza na. Sisuke singaphuzi namantombazane. Ufika no amahle wena noSiphokazi lapha endlini. Ucabanga ukuthi ikephi lapha? Amatheke namajida lawo. Amajida. More than 4 abafana beba u2. Wena nje nomngane wakho uSiphala lana mina uthi mina wona nje amajida. Wabona ngenzani nawo lo? Wabona ngenzani? Njengoba ufike kusuku nama life bites wena. Mana ke bafu. Ufika namathekeni endlini yenu nomuntu wakho. Yeah bafu sasiphuzile bafu. Nala esasiphuza khona kwase kuvalwa. Kwasho ukuthi la siphuzela khona indawo iseduze nale ngihlala kuyona. Kwase kuvalwa bafu kanti isikhathi sini songaphela ngazi indawo zobumnandi kuvalwa ngabo 2. Phela mfethu kwama weekdays yabo mfethu ama weekdays kwangawona weekend. So manje ke ngabona ukuthi azini namajida ukuze singalokho sidriver indlela ende azibedane size ngala ngakwami. Nizophuzela ekhaya. Ekhaya eyamindlu nje iphenduka nje ijoint lenu nje. Wena namantombazana awufiki nimphuzi. Mina bafika bazongibheka mina babona amanyala akho awenza ngaphandle. Babona amanyala akho nami ngise ngiwabone mina uyangihlambalaza wena vele uyangihlambalaza. Uyangihlamba abekho abantu abangididisa ungathi inkonko. Ungalingi uthi inkonko. Ngizogumula le qox ngisaze ngale ebusweni kutshene mina. Hayibo. Hayi. Indoda le. Indoda mama. Ngicela uyihloniphe. Naye ngicela ngihloniphe bandla. Angamuzwa mina ekuphakamiseliswa. Kodwa manga akhayi. Ngiyacela mama ngicela umhloniphe. Hayi. Uyabona? Hayi bafu. Lo uyazi bafu. Ungamkhombi futhi. Sipho ke. Uyazi uneda ukuthi ngimsanda kangakanani. Kepha yena izinto azenzayo naye zibhlungu kumina. Zibhlungu. Wenel mase ngikubuze manje ukuthi le girls trip leyo wathi ngiyayihamba. Nabhizi ngabona ama post lapha. Unamajida. Uthegiwe kodwa uthe uhamba i-girls trip. Yini leyo? Wena njengoba ujabulisa vele anginawe yakwazi ukuthi uhambe uyejabulisa sekukhulungu manje sekufika ngakuwena sengihamba nama girls trip. Sekukhulungu manje mase sekufika ngakuwena. Sekubuhlungu wenel ngeke mina ngithi ngikunike imali 1 ngikunika imali mina ukuthi uye le kwakule gas strip nyanyanya yenu ungazi gas strip yani lo sokwayizwa blonde imali bafu Neli ubani wekuthekile angazi ngempela shuthi yena wayibona le nto leyo no uSiyanda uthi wathi mekuvezela isithombe ufika wena endlini wathuka ukukhombisa lento yakuthusa futhi uyayazi ngiyayazi vele ngamtshena mina ngamtshena kodwa vele ngangeza ngamayibomu ukuthi naye ngifuna abone lento le angizwisa yona ngahamba vele nawe abangani bami
ngahamba nabo ngahlangana nomunye umuntu wesilisa waye-right nje futhi nakhona ngamchazela ukuthi nginomuntu wami ngamchazela nesimo wangi-understand kwawukuthi-ke ekugcineni sagcina sesithandana naye Awu. yebo sagcina sesithandana ngoba vele ngase sengivele sengikhathele nawe yini ngabona ukuthi okay fine noma kuthiwa ayifica leyo nto leyo ayikho into engizoyenza wani nayo Imake mama, imake. Asuthandene nalo muntu. Khona umuntu Siyanda kamusho. Siyanda akuphinde le nto lo muntu wafona kade unelishi ucinga endlela. Nomunye futhi angisiyazi ukuthi unamafana awu2. Ya. Awu. Aha. Wathi eSpain wayishiya lenye. Wayishiya kwaba khona umjido ofonayo and wayefona ephindelele. Because uyazi ukuthi ifoni yakho bengingayi-answer because neyami ungayi-answer. Besinikezana ispace. Ngoba phela vele nawe bengingamantombazane bekufonela ngini. Ngoba othando lethu nje kuneyinkinga ezifanayo nje. Nawe nje nezakho izinto ozenzayo le nabangani bakho. Nami bese ngiyazenza ngize ngiyiphike lezo zinto lezo wena ngeke nje ngize ngiyiphike. So hluthi wena wenza lento ngoba yenziwa yimina. Ngoba ngifuna ukuthi nawe ubuye kulento le ngifisa ukuthi yena ubuyele kuyona. Nami ngizokwazi ukuthi ngiyiqoqe nje umuntu wesifazane. Kuhlungu phela ukuthi ngavela uhambe. Ukuyiqoqa lokho for umuntu wesifazane. Akubona ukuyiqoqa. Angiphila sithi open relationship. Senziwa lento yenziwa abanye abantu ukuthi bayachithelana ngeke phela ngakubuki phela ngikubukele ungenisa intombazane endlini maniphuma la niphuma khona lalela sikwi open relationship uma ufuna ilungiseke izinto angazi uzolungiseka kanjani Somuneli sokwambambani engenisa intombazane umbambe sekhipha endlini le nhlala khona endlini yebo ne love bite la amashotha ne rouge la mina ngeze njani ke mina Siyanda ngafica ne condom Kuyiqiniso lokho mfethu musukudlala ngathi mfethu musukudlala ngathi into yenza udlala ngathi udlala nangosisi awumhloniphi cha bafu ngiyamhlonipha bafu le nto yenza phela ikhombisa uyamhlonipha mfethu lenzeke iphutha kona la yebo lenzeke iphutha iphutha lenzeke umuntu uyalenza kodwa yena bafu izinto azenza uzenza public wena wakwenza bafu angizenzeli la and angihambi ngipost ukuthi no hayi ngiyathegwa manje ngenziwa lento asayibona emqaleni inhloso yakho kuyiphi bafu njengoba ngisho sasiphuza mfowethu sasiphuze kodwa ngiyabonakala vele ukuthi niseniphuza apha ngini nami ngiyazi futhi kuyikonisa ngikaze ngilibeke la uphuza khona awukazi ulibeke cause ngeke vele uye khona uyobuye kwenzani khona ngoba ngeke ufike khona ayikho into engiyobe ngiyoyenza ingakho ngithi ngizokulinda uzubuye amanyala akho ngize ngwabonele khona la ekhaya egcikeni phambi kweingane zethu Siyanda hayi akakwazi ukuzala lo mina ngibona unephutha mfethu la yeah right uneli unephutha naye ngokwenza lento ayenzile iphutha lisolve ngelinye iphutha but wena ukhombisa ungamhloniphi umuntu wakho nezingane awuhloniphi kanti neniphuza kanjani lapha niphuza lento ilove but iya kanjani emqaleni ngoba phela ngicantsa ubhiya usuke emlomeni emqaleni ke kwenzakalani bafuna uyazi mengabe uphuzile kuyaba naleyo moment ukuthi uba week kanjani kuyaba bafuna lokho ukuthi ngingachaza ngisini bafu ithekeni ngisho uyibuka bafu intombazane yabo usakhuluma nawo nje mfethu ukuthi kube nalokho nayo mengabe yini ukhuluma nethekeni ngoba unomuntu wakho emshendleni bafu kusuke yambothi yahlule ucontrol ama feelings akhe lo muntu kuyamhlula mina ngiyabatshena mina babe ngishela ngawo ngiyabatshena ukuthi nginomuntu wami okay fine ngibekezele ngibone ukuthi yabo la sengibekezele kwanele angcono ngivele ngimqome ngikuyeke wena ngoba wena uyaqhana uthi yebo ngimqome phela ngiyashelwa ngumuntu osifazana ngini nawe uyashela uyaqonywa hayibo Neli yebo futhi bafethu mesilokho osiphika nezinkinga zenu siyalena lena canti lokho ngeke kuzokuyisolve lento Siyanda ngibizeleyo yeah ngiyakuzwa mfethu okwenzile nawo ku wrong nokwenza ukusiyanda ku wrong but akusolve iphutha ngephutha ngeke ukuthi ngoba nakusiyanda uqonyiwe naso kumele uqonye yabo mhlawumbe ikhona enye indlela awungenza ngayo mhlawumbe ubizwa abawubhuti bakhe uma uthi unabo noma ubizwa osisi bakhe uma uthi unabo uhlale nabo phansi bambonise noma abangani bakhe but angikholwa kodwa ngithanda ukuthi ukhuluma inkinga zomuntu wakho nabangani yabo ngoba nabo indlela bazongena ngayo kuwena gcina mhlawumbe nawe usudingeka usubaqoma yabo uSiyanda ngicanti ngendlela achaze ngayo nangendlela asho ngathi uyakuthanda
kanti lokho akade kwenza uzokuyeka. Bengifisa mina ukuthi silungise into zenu nibe right niqhubeke nicabangele izingane lezanizele. Wena mocabanga ke manje uzolokhu uzala uzogcina usuneyingane engaka endlini. Ibonge ezingifana. Hayi angikaze ngithi ngizoqhubeka. Bengithi nje ngizoqhubeka ngihlale nje nezingane zami ngikhululeke. Because indaba yakubo nje nakubo nje angiboni nanokuthi bangakwazi ukuthi bamkhuze ekubeni ayiqala nini lento. No mama, umuntu ongamkhuzwa uwena. Anganweni nomuntu othandana naye manje. Nginaye. Lo muntu lo mokwenza ngigcine sekushada anganizozana ingane. Yebo. Lezi zasiyana uzozenza njani? Uzoyishiya kini bazoziphatha kanjani ingane zakho? Kahle. Ngicela ucabangele ingane sisi ngicela. Kodwa lento eyenzekile ekeyenzeka angicabangi yekeni. Eyipho nje mama. Iyona lento le yakhe ukuthi ahambe nabangani bakhe yona engiyisabayo nokuchitha kwakhe endlini ekhaya. No mina mfethu Siyanda. Ngoba sengamale ngiphinde ngilokhane nginifonela ngithi bukani ke lamanyala akhe. Bukani. Vele ngithi nje bukani ke nje straight. Ima wena sisi ufisa uSiyanda ukuthi uyaqhubeka notshwala. Enze njani ukuthi wena uyamvumela ukuthi nilungise inkinga zenu? Aqhubeke notshwala kodwa ngimvumela ukuthi silungise izinto. Hayi ngeke usengamanapiye ngoba bayamsanganisa ngene uyasho naye ukuthi yena meni nehleni nethekeni kuvuka lokho angiyasho awukwazi ucontrol imizwa yakho. Awungathi inka ungathi inka Siyanda. Wena oncengile la wena umuntu wrong. Ufunda ukuzehlisa. Hayi bafu wangifica nginje. Angikaze ngikufica nje. Ngoba nje manje umuthi angiyeke into hayi. Wakufica nje uzoba nje. Hayi. Wangifica nginje. Shuthi bafo. Shuthi into mangayithandi mina mangayithandi fanele uqhubeke wena uyenze. Ngenza izinto engizenzayo namanje. Into mangayithandi nafanele uqhubeke nayo. Ngoba phela ngini nawe yasho ukuthi awuthandi ukungibona ngikujolela ngeke. Nami angithandi ukuthi angisho ukuthi angikuvali kubangani bakho kodwa ube ne self control. Ehlisa ukuphuza nciphisa ukujabula kuze kube over. Ungakusho ngani ke lokho sisakhuluma because wena bubadana ungasho ukuthi ubadana wenze nje nawe. Cha yazi ngani usuku uphuzile lapho lokhana ubhizi unwabuluka ukhuluma kakhulu ngikukhuza ngithi yebo ukhuluma kakhulu phela usuku uphuzile nje usuku uphuzile nje ngoba uyibona mawusuphuzile. Mama kodwa angikholwa ukuthi inhlonipho le ebheke umuntu wesilisa ethi uyanwabuluka. Angikholwa izinhlonipho le. Ngiyazi ukuthi anisathandani. Kodwa lokho akumnikezi isithunzi nakubangani bakhe. Yeah. Mina uyanqapha ke kodwa yena. Uyanqapha. Siyanda, kancane mfethu ngiyazabona. Nelisi swami. Njade ngibuza ukuthi mina mawukuthi uyaqhubeka uyavumelana nokuthi ngibuyelane noSiyanda. Ikuphi ofanele ukwenze for ngotshwala? Nobe ngine mhlawumbe uzothi angaphuzela endlini. Yabo. Kodwa ke kushuthi akushongo lokho anginankinga. Mana ke sisi. Manje sisike mina ngisifiso sami. NoSiyanda ngendlela nesifiso sakhe ngiyade sibhalelile. Bengakuthokozela ukuthi nilungise into zenu noSiyanda nibuyelana. Yeah, bengifisa lokho mina. Hayi mina nje angeke ngikwazi. It's over wangempela ngeke ngikwazi. It's over. It's over. Lalela ke sisi. Yazwa ke it's over ngithi. Njengoba kade ngishilo. Because nami ngikhathele ungimla, yazi ungimla. Lalela ke unje imina. Uyi-fashion design uphelele. Uyimina. Uqokile manje imina. Hayibo uchaza ungitshela ukuthi wena uyangodla wena chaza ukuthi uyangodla. Uyasebenza ilo mfana. Ngikhuliswa wena yini wena? Wena ongikhulisile. Wafika la ungenatwa kumina. Ungenatwa ngakisa esikoleni yazwa. Manje ucabangani? Ela ke. Njoba ngakisa esikoleni uyasebenza ngithi lalela ke. Ngicela imali yami yonke le engangifundisa ngayo esikoleni yazwa. Nami ngicela inkomo yamali wayibhubhudle wangakazi wayikhokhela lapha ekhaya mase uzofuna imali yakho eyamawami mina kuphela yini wena nje ubakatwa ngivula ngoba phela wena uyi-virgin break yami hayibo ubakatwa ngivula ungathi hayibo naba ke bhuti abanemali ke abayibona sebe nemali phela basho kanje anginandaba ukuthi uthini kanjani mina nginendaba ke unendaba mina nginendaba usiko lakithi usiyokhuluma nakwabanye usiko lakithi intombi mawuyonini uyayikhokhela
sebehlala isikhathi esingakanani wena ubathembisa ukuthi uzokhokha ubungakhokhi kodwa imali iyangena. Ngizokhokha kanjani ubhede? Ngibheda wena awubhedi wena. Ngikho kanjani? Awubhedi wena. Ngeke ukuthi kubhede insizwa kuzobheda wena. Hawu kufanele kube insizwe ehamba phambili owesifazane nakanacala. Hey Siyanda. bafu. Usisigana umkhokhelele futhi. Njengoba bafu bengishilo. Bengithi ngizohambisa incwadi kubo. Wakhuluma noBaniki. Ngangicabanga Kwavinjwa yini? izenzo zakho zashintsha yonke Usikahlahlweni buhamba ngezenzo wena hayi ukuthi bekuyinto bekumele uyenze kusa-early ngoba phela imali ovela unayo. Ovela unayo. Hayi ukuthi kwakuyinto kwakumele uyenze kusa-early ngoba phela ekhaya babese betholile vele ukuthi nje ubuntombi bami buphelele kuwena. cha phela ukuba kwami nemali hayi ukuthi phela sekumele ngijahe wena hayibo Cha phela usiko babekucelile nje ekhaya ukuthi ngoba usuyibhubhudlile inganyala ekhaya khokha mfana. cha phela awuphoqelekwa yazi awuphoqelekwa kodwa into ekumele ngabe kade wayilungisa. vele it's a must but into ekumele ngabe angiphoqelekile wayilungisa akho mali yakho Ingane zoyinuka kodwa ke la. isavandla manje. Yena uyifaka imali masethandile. Malini? Hayi unika u2000 imali ephele manje. Imali encane nje kodwa azu2. Shuthi ingane ithola 1000 nenye ithola 1000 kuphela. wena ubukhiphani Mina bengikhiphani ingane yami mina bengiyithengela impahla ngiyicabangela ngizisa ngisho esikoleni. nawe uyasebenza Bese wena khipha nawe Ngiyakhipha nje angithi ngiyasho ukuthi yena ngiyahamba ngoyithengela. Ngiyasho ukuthi ngiyahamba umzali ngoyithengela. nami ngumzali Manje wena sisukhalisa 2000. Imali encane le imali ephela manje leyo. sekwaba Imali ephela manje kanti kufanele bengana okay wena uthenga uma Hennessy lana uhambe uyodakwa lapha la niduniswa khona amantombazane. Manje ke Siyanda ukuthi nikweni ngemali yakho ngoba usisi uthi akafuni nibuyelana. Ithi ngempela indaba yemali yakho. ngisana ndaba bafuna ukubuyelana ayisekho into engingayikhuluma nalo muntu sengikhathele Ungathi imali yami ngiyayifona yazi ngiyakuzithola. ngidinga imali yami Nami ngiyawufuna umqhoyiso kama. Habe ngeke kudlalwe phela ngeke kufundise uma Ungifundise. uzongigibela nami ngeke ngifike ngikhande mina ngikuhloniphe ngikunika umzimba wami bese wena uzongitshotha uzofuna imali yakho kade ubungithenga yini. Eyibo angikuona phela mina lamantwana lana wathenga ngemali wangithola ngifresh mina bhuti yabo leyo mali oyifuna ngiyeke uyinuke. uzoyikhipha le mali Uzongenzani Uthi uzongibulala kanjani? usongamane ungibulala bese ingane zami Uzoyikhipha ngiyoyitshela ukuthi ngangibulala uwena kusa-early nje. uzoyikhipha kodwa Ha buyisa umqhoyiso kama. Manelisa, Yebo. manje uSiyanda ke. Ame ngathi uzokhokha kini. Imali yakho ngingampha back. Hayi ngingamane ngiyithathe nje yonke nje ngoba injalo ngibuyisele kena ngoba nje kwayona lento angibizele yona hayi into engekho ngicela ukuhamba. Nokuhamba mina. Neli mfowethu sikaqedi nje. Siyanda, bafu ngizamile mngani wami. Ngihlulekile. hey mfowethu hey akukho wena hey yabona kuzamekele but ngiyabona ukuthi end of the day nami imali yami ngiyayidinga so into ekuzomela ngiyenzeke ukuthi ngivele kubo ngokhokha wonke lama damage engikwenzile ngakhokhe wonke mfowethu because nami manje le mali nami ngiyayidinga yabo ngiyabo ngiyasebenza impela kodwa amasenti ngiyawadinga ngayikho namuntu engizoyenza ngizoya kubo ngivele ngikwenze konke nami ngithole imfanelo zami back then ke ngiqhubeke nami nempilo because angisafunela ukuthi uzongihlanganisa naye ngikhulumile ngidelile ngizwile inhliziyo ibe libhlungu ngiright angisafuni ukubele emuva sengiqhubeka nempilo phambili khathele nje kodwa bafo ngiyabonga kakhulu nje mfowethu ngokuthi ufikile nawe wazama ukungisiza kepha ke nawe uyiboneleke mfowethu ukuthi kube kanjani ngiyabonga kakhulu nje mfowethu Ngiyabonga nami Siyanda. Mndeni wakithi eSouth Africa, ngicela nisibonele bafowethu. Ngizamile ngahluleka nami. Kodwa ngicela ngihlulekanga ngoba isolution igcine siphume nayo. Uneli uthe uSiyanda makwenzeka ahambe yokhokha kubo, uzobe sembuyisela imali yakhe. So ngoba noneli useqhubekele nempilo, noSiyanda nawe ukhombisa ukuthi naye useqhubekele nempilo. So engathanda ukusho akona umqondo right ukuthi ubuye nomuntu osifazane mekaqale wakuchithela. Angakuchithela nilungisa inkinga. Uzophinda akuchithele futhi. Siyanda i-decision oyithathile mngani wami. Mina ngiyibona i-right. But ngicela umhloniphe umuntu osifazane. Engikubonile okwenzile
uNeli bongamhloniphi. Ongenze ukuthi wenze lento ayenzile uNeli, wena kade uwenza. Uqalile. Yamholela ekutheni agcine senze lento ade yenza. Hayi ngikuzwa kahle bafu, ngikuzwa kahle mfowethu hayi. Ngizozama ngakho konke because nami ngiyabona ukuthi hayi uqhubeka nami ngenza lezi zinto engizenzayo ngingagcina ngisale ngingenamuntu ngingedwa. Ya indaba yakho uphuza utshwala mfowethu uthi uphuza utshwala mase uba weak uma umuntu uzwane ube weak. Angiyazi ukuthi yini le utshwala ke mina ngiphuza. Ngabe mhlawumbe ngiya-understand ube ngiyaphuza. So ngicela mfowethu unciphise utshwaleni, ungaphiki nabangani ngeke bakwenzele lutho. Uzosala ungenalutho. Yabo? Cabangele nalezi ngane zakho ezilapho la. Ngicela ungenzi ngona kupha ngwami ukuthi uzohamba ukhokhela ingane. Cela hamba ukhokhela ingane zakho. Thatha ingane zakho zibuye ihlale kini. Yabo? Ya bafu qinisile nalokho ya hayi. Qinisile. Hayi mfowethu ngizokwenza njalo bafu. Ngizokwenza njalo bafu. Hayi ngiyabonga kakhulu mfowethu, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga siyanda. Ngiyabonga bafu.